Nginibingelele-ke nginamukele ku-Real TV 1 Stories, igama lami uNelo. Namhlanje nginobhuti osibhalelile ku-email, i-email esikhona la, nawe sibhalele, ushare nenamba yakho ukuze ukwazi uku-arrange kahle. Bese wenza shona ukuthi-ke uyajoyina okanye ucreate i-account yakho no-EasyBet, usebenzisa i-LOVE50 as i-promo code. Angisadlali advert manje, anithanda advert, sengiyayisho nje bese siyaphuma kuyona. Oyedwa kwabazojoyina kule nyanga le uzoziwinela u10,000 no 10,000 voucher, 10,000 imali ngqo azokwazi uyi-withdraw. But obviously mo create account uyawuthola u50 just for creating account. Mo deposit mhlawumbe u100 uthola 150%. Uma ubheja udliwe uthola u15% back weekly. Uthi njalo ngesonto. Imali oyibhejile ngayo sonto lelo uthola 15% wawo back. Ukuthi ubheje futhi again banginikeza lenye ithuba. My brother usikubingelele sikwamukele ku-Real TV 1 Stories ke ungalisho igama lakho ngoba u-anonymous. I-mic ngizokubambela ukuze lo ngitsanje ungazi ukhathala. Uyaphila mfethu? Yebo ngiyaphila. Siyathola i-email yakho. Ngaphambilini sesathola umuntu ocishe afane nawe ngokubhala ngokwe-problem. Noma singafana exactly story senu sihlukile kodwa naye wayiphila i-double life. Ngifuna ke mina ungithathe usayintwana, usawumfana, usabangena, usafunda o-primary, high school, university. Ubumuntu okanjani nje ekhaya na surrounding? Hayi bengumuntu nje ohloniphayo ekhaya, ngaziwa nasemphakathini ukuthi ngiyahlonipha and futhi bengaziwa ngokuthi umuntu omdala noma engithuma. Noma ngathiwa umuntu omdala bethi angiye noma ikuphi nje esitolo bengiya. Ingane bengingayo yena umuntu okhonze ukulwa ngoba ngikhule kahle ngenkolo, yabo. Okay, shuthi wena ukhule uhamba esontweni, uhamba o-Sunday school, ufunda isikole, uhlonipha nje umuntu oright. Yebo, hayi bengumuntu oright nje ohloniphayo, waziwa futhi ukuthi hayi usondelene kakhulu noNkulunkulu uyasonda. Kodwa phela siyazi vethu ukuthi uma uyi-out ke kube khona ukuthi cha kune-crush yakho la ugeli kunobani bani wena ubunjani enze uthando nje? Bokuye kube khona lokho ukuthi ngibe ne-crush kodwa ke kakhulukazi i-crush yami bongabantu besilisa. Okay. Noma kufika ukuthi hayi umuntu osifazane lo ngoba ngumfana kodwa bengingenawo lawo ma feelings la ukuthi ngimthathe ngalelo side usengaze ngithandane naye. Uma nihleli nama-out ngabe abantu bebebona ukuthi wena different, ngabe wena uqalene ukuzinothisa ukuthi different? Ngiqala ukubona uhamba kwesikhathi sengibona ukuthi hayi sengikhulile sengishadile nje ngabona ukuthi hayi ngidifferent. Ngisakhula bekuyinto bengayinaki noma bengihlala nabafana kodwa bekuyinto engayinaki bengiyifihla lento. Okay. Nama crush nabantu besilisa wayithatha njengento enormal leyo kodwa mase sewenza usushada esontweni ushada umuntu wesifazane ufika kanjani ukuthi wena ucrush abantu besilisa kodwa usushada umuntu wesifazane? Angisilento into engikhule nayo bengiyifihla kodwa ngenxa yenkolo ngize ngagcina ngashada ngoba sisindisiwe into yokuqala ukushada kuthina, yabo. Uma ngabe usindisiwe kuyaphoqa ukuthi kufanele ushade kuze abantu bekuhloniphe futhi inkolo yethu thina abantu abasindisiwe. Kodwa khona sengishadile nginjalo, ngishada umuntu wesifazane kodwa ukhona benginaye umuntu wesilisa. Uhlangane naye emadorobheni noma umthwala esotweni obuhlangana nje eBavuversity? Hayi ngeze ngiqamba amanga, ngithe ngisafunda nje eVarsity engeke ngize ngisho. Okay. Saqala nje sabonana kwawukuthi umuntu ombonayo ukuthi hayi lo muntu lo ngingathandana naye. Ngazama approach asakhuluma naye, nga-introduce kahle hayi na ngabona ukuthi ikhona lento ekuyena ngaphakathi ukuthi naye ebekade saba vele ukuthi ngitshele, yabo. Okay. Uhleli nomama wasekhaya okanye uhleli nentombi compared to ukuhlala nomuntu wakho wesilisa. Uma ubona umuntu wesifazane enqunu wena njengamanje umbona kanjani nje umakoti wakho enqunu? Uma bengibona umakoti wami enqunu ngingasho ukuthi akusenzeki lutho ngoba umuntu kahle kahle ongenza ukuthi ngijabule umuntu wesilisa mangizosho iqiniso. Umuntu ongenza ngijabule umuntu wesilisa ongangokuthi ngike ngihamba kwesinye isikhathi ngiyelo olwandle
ngenhloso ukuthi ngifuna ukuthi ngibone abantu besilisa. Abesifazane noma ngingathiwa mhlawumbe ngiyababona abaningi akusho lutho lokho kumina ngaphakathi ngoba noma wasekhaya hayi ngeke ngize ngiqamba amanga kwesinye isikhathi angilali ekhaya ngoba nakho ngibalekela yena and nawe uyayibuza ukuthi ngabe yini inkinga edala ukuthi ngingalali ekhaya. Nginokuhamba uthola mhlawumbe ngiyele endaweni kuze ngizobona abantu besilisa. Umama ngimshiye esendlini ngiqamba amanga ngithi hayi khona ibhizinisi engibhizi ngalo kanti hayi ngiyazi ukuthi hayi akusalungi. Uma wenza naye inkonzo sekamoreni ngo obviously uma wasekhaya ngeke uthandane naye ungayenzi inkonzo sekamoreni. Ngabe mhlambe yena uyacabanga ukuthi uyamgculisa uhappy ngabe mhlambe wena uba happy Ileyo nto engidlayo edala ukuthi ngigcine ngizala. Ngamasonto adlule mengaphosisi 3 weeks back ngeke ngathola lokhu kokuyithokozisa ekamelweni lethu. Ngambuza waphika wathi hayi into eyingane. Uyesaba umuntu osaba usekhulume nami ethi baba kungani ungasalali la endlini ngoba isikhathi esiningi angisichithe endlini. Noma ngathiwa ngikhona ngithi ngifuna ukulala naye hayi akuvumi. Mhlawumbe ngithi 1 ngithi 2 kube ukuthi ngiyakhathala nje. Into esingasenzi kahle kahle. Akusenzi akusavumi akuvumi khona. Okay, shuthi yena usize wathenga i-toys lokuyithokozisa. Yebo useze wathenga i-toys lokuyithokozisa kodwa mabe ngimbuza uyaphika. Izizathu sokuthi elithenga ngiyabona ukuthi ingoba nakho mina angimnelisi. Okay. If umama ke lesiyamtshela ke iqiniso njengamanje. Iqiniso lakho umtshelela ukuthi nina nihlukane emshadweni wenu noma umtshela ukuthi understand na angaqhubeka nempilo yakhe nibe nishadile umtshelela ukuthi kwenzakaleni. Ngifisa ukuthi kahle kahle kube ukuthi ungitholela usizo. Angifisi ukuthi ngihlukane naye ngoba uma ngihlukana naye ngizohlazeka ngisho esontweni. Kanti abantu abaningi bayangihlonipha ngoba ngishadile. Ngifisa ukuthi kube ukuthi ungitholela usizo noma ngithola i-counseling or ama-social worker abantu abazokwazi ukuthi bengisize kule nkinga engibhekene nayo ngoba inkinga serious yize ngekho lula ukuthi ngisizakale kanjalo ngoba lento kade ngayiqala kanti futhi mangabe ngina umuntu osifazane kufana nokuthi angazi ngizothi kufana nokuthi akunamuntu ngizizwa kahle mokuthiwa nginomuntu osilisa la ngijabula khona. But ngokuyibuka kwami angiyona professional kodwa lento ayikho mental ngicabanga ama psychologists adila lento eyimental this one is sexually ikwena ema feelingsini akho ukuthi uhalele umuntu wesilisa futhi kahle kahle wena uthi ufuna ningahlukani naye kodwa nibe nendlela yokuya phambili niwena naye ngokuvumelana ukuthi uqhubeka nento oyenzayo ngoba phela cela usuku into ifile into uyifuyisa uyilangazelela kuzoba nzima ukuthi uyiyeke. Kuzoba nzima angazi ngasizakala kanjani ingakho ngizelana yena ngiyamthanda ngifisa ukuthi esiweduze kwami kodwa futhi abantu besilisa nabo ngiyabathanda uma ngabe nginayo angizwa lutho ngizwa kahle mokuthiwa kunomuntu wesilisa noma ngabe imuphi umuntu wesilisa ila ngijabula khona ekamelweni menginomuntu wesilisa. Okay, shuthi yena njengamanje usumthanda as a friend usumthanda nanokuthi ukwenza uhlonipheka nasesontweni. Kunjalo ngenza ngihlonipheke esontweni kanti kuba khona nje kwakhe ukukhomba imfudumalo ekhaya ngoba uyena phela ophekayo uma kodwa wami. Okay, if yena engafika neplan athi okay vele nami nginenkinga sengeze ngayithokozisa lama toys lawa kuona awengane awami kunjani ke if mina ngithola umuntu ozongithokozisa eceleni nawe uqhubeke nempilo yakhe eceleni kodwa sibe ubaba nomama for imndeni yethu for nesonto. Hayi ngeke ngize ngiphatheke kabi. Ngeke uphatheke kabi. Ngeze ngiphatheke kabi kodwa mongabe kuukuthi umuntu omndeni. Shuthi if umuntu omndeni wakho sekuzoba khona umuntu wesithathu enisondelene naye ozoyazi lemfihlo yakho. Yebo ngeke ngize ngiphatheke kabi mokuthiwa kukanjalo. Shuthi ubhuti wakho nje uthi ngaba right kuba yena. Kungaba right ukuthi kube ubhuti wami ngoba vele uyigazi lami ubhuti. Noma mhlambe kwenzeka azale eyobezala ingane ekusayizakho futhi. Kuyobe kuyingane zami ngoba ngishona ngathiwa uba nezingane komunye umuntu osifazane lezo izingane ezami ngoba igazi lethu linye. Okay, cha ngiyayithanda ke indlela osuyibeka ngayo. Ngicabanga ukuthi solution engabamnandi leyo kodwa ke njengamanje siyaxagela into engenzeka yenzeke. Asazi mebe ukusikhuluma naye uzoyifila kanjani.
nayo unendlela yakhe yokwenza mhlambe the fact ukuthi uzothenga ama toys ngoba ufuna ukubalekela ukucheater njengomuntu wenkolo wazi akholele ekucheatheni kungcono ayilekelele yena ngoba wena usunokubaleka ekhaya. Kunjalo ngajabula mawathiwa ngiyasizakala ngajabula. My brother sicanga ukuthi uchazele konke mhlambe sengibuza for the sake of abantu not for me for the sake of abantu wena mujabula nomuntu wesilisa wena owenza umuntu wesilisa noma uyena owenza wena? Hayi uyena owenza mina umuntu wesilisa. No iclear sabonga kakhulu ngokubuka le video lena sicela ama comment enu angajudge le khaya sijudge umuntu ke wonke umuntu uyalingana kodwa siza nama solutions ake sibe civilized siye ukuthiwa inhlamba sibe nenhlonipho ngenza kwethu siyabonga nje kakhulu ahlangana futhi ku part 2 sesizobe sinawo mama asikwazi ukuthi simbikele lo daba lo liyasinda lona impela kodwa sizozonke kusemandleni ukuthi siyakwazi usimbikele bese ke wenza sure ukuthi uya create i-account yakho no EasyBet. Hey mhlawumbe wena nje uzobe usuyiwinele lo 10,000 rand lo kule nyanga le ya July. Siyabonga. Angithi nje see next time. Stay blessed.